Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Yes, inhliziyo yami vele iyaqhuma yaba no custard yaba no athlama. Well guys, ubani lo ocula lecula lithi lidala kodwa niyalazi. Ngalesi sithombe sika Vuyo nomhlophekazi umamhlophekazi nomhlophekazi ngiyanikhonzela ngaleli cule lithine angikwazi phela ukucula kodwa niyalazi iculo lethi ngiyaqala ubuhle bunjeni ushayisa ngovalo angazi liculo bani kodwa linobubhaqanga maskandi kanjalo hey bakithi mina ngiyasaba ukuthi khona uDecember uzomfica engekho right. Awu guys ngiyayidlalela ke asimshiyeni lo waDecember asimshiyeni lo uzoqhuleka ka-44 asimshiyeni bengithi nje ngiyakhonza ngalesithombe ngikhonzela nina hey ngayithola nje into ezothi ke kube light kancane kwi-channel mhlambe sekushube kakhulu indaba zokuhleba siyaxabana ake sincomeni nabo ubuhla wacwebezela wazokhazimula hey yabo mase uphumile la okunezinkulumo eziloku ziyemuva zihlehla ziyemuva wegazi kodwa iqiniso ke lelo mhla wayeke ukuthi I understand uzobona ukuthi uzochachamba uzoba muhle ngaphezulu kwalobuhlo nabo uvela umuhle hayi muhle guyisini ngangimbuka lapha ku season 2 izingane zesithembu ngibuka nje iskin ukukhona angikhumbuza yena waphesheya hayi ngoba ngithi lapha yaphesheya bahle kakhulu iskin yabo nje ukhona afana naye izonto engishoyo hayi ngoba ngithi phesheya bahle kakhulu hey unobuhle obuthule unobuhle obu-peaceful anisho lento enisho ku TikTok nithi very bani ngicela la comment section nibhale nje nibe nomoya omuhle ngoba hayi sesixabane kakhulu ngalezi indaba lapha nje ngithi ngizonikhonzela nganasi isithombe nginikhonzela ngobuhle nginikhonzela ngento emnandi ngento enhle ayikho into ezosixabanisa ngicela ngibhalela ningikhumbuze ukuthi very bani ngisazohamba ngiyolalela ku TikTok ukuze ngizobamba ukuthi kuthiwa very bani kodwa lo very usho into enhle usho into ethule usho into peaceful usho nje lowo moya lowo wokuthi yabo soft life sengenile soft life yimlo hayi enqonqozani kwi-soft life nqonqoza yazi ukuthi anginilandeli wonke nje kancane nginidonse ngemvubu ngithi phumani lapho phumani kulawo makhona angekho right yazi indawo eyisiminyamini iminya nawe uyaminyeka sikubona ukuthi hayi ngeke uphefumula breathe phuma lapho phuma yabo mangathi angikumotivateanga namhlanje angazi ufunani kimi aningifuni mangihleba kancane anifuni mangihleba sengene komunye ushuni ke manje yabo manje ngilanda nina phumani kulezo indawo ezimpintshekile phumani musani kuyimpintshi phefumulani nibe right ni glow guys nginibahle for ezinye izimo enifaka kuzona. Why ke ngizokona indaba yami nalesi sithombe sami akamhlophekazi nomhlophekazi cha ngizokethi nginifakele izithombe zami amhlophekazi ngicela ngibhalele le yanto eshiwe ku TikTok bengizobuza yona mase ngiyakhonza ke ngokuthi ngale yangoma ngaze yabani ngiyaqala ubuhlo bunjena ushayisa ngovalo we khona uzobhabhama esena 40 yabo eseno-40 esehleli laphaya asiyeke le ukuthi ihlale ithi shazi emqondweni ngithi hawu kodwa wena usuna-40 usukhulile usuyibuka nje uthi hawu we guys yenzeka-ke loo nto ngintshele sesingasakhulumi ngalo sesikhulumile nobuhle iyenzeka yazi mina ngiye ngizwe emakhaya ngiyathanda ukuthi emakhaya ngoba kuyakhulunywa iqiniso kodwa kulobu kushiwo emakhaya kuthiwa wabheda umalumbani lobu kushiwo kuthiwa wabheda nina-ke ningakamboni umalumekazi lowo lobu kushiwo nje ukuthi hawu wabheda laphaya wabheda hawu mase niyambona umalumekazi nisho ukuthi hawu kanti kwakuzokhazimula kanje ekhaya lakhe
ukube wenza izinto ey'qondile, ikhaya lakhe lazokhazimula. Khona ngeke a-admit-ke, ngeke asitshele manje kodwa eseno-40 ngoba lesi speed agijima ngaso, hawu, futhi egijima nabathi I understand beqamba amanga. Ungazi ukuthi lokhu ukuthi umuntu omthandayo ungamshayela ihlombe ebheda kumayelana nani. Ningayithathi serious phela le video lengisho ukuthi ngicela ngibhalele very bani. Angazi noma kuyashiwo ukuthi very peaceful. TikTok account yami kufanele ngiyibuyise ukuze nami ngiyofunda into ey'khulunywa ku-TikTok. Sengizophuma lana niyathetha kakhulu ngiyojoyina ku-TikTok. Kodwa na-TikTok asize yakhala. Wekazi angikho strong mina kulo nyaka ingakho nje nibona ngiphithizela. Ngiyaphithizela empilweni manje nje mase ningi-attack-a ngezinto ezingekho serious ingakho ngithi how, why, angenzanga lutho kodwa, yabo. Bhalani-ke guys, very bani, very, very shame, very, nemothi waba bright, waba yinto enhle nje, waba lento ephezulu ubevele yiyona ukuthi sekumo. Lento ngifuna ukuyisho, ubevele yona sekumo. Vele muhle, usezoba muhle extra. Hawu, kodwa ngumntaka malume bakithi lapha ezansi. Cha ukuthi kuyahlala kufika ukuthi ngimdabukele kodwa ngibuye ngithi hayi wena ubuye kuhlale ngithi kodwa wabhayiza wena. Kuyafika lokho kodwa hayi phela guys-ke ngoba sihelezisa umoya wokuthula, sivunguzisa umoya wokuthula. Bhalani uveri. Angifuni ukuthi very beautiful, ngifuna lela gama akushiwo ukuthi very beautiful. Siyavuma nisithi ukuthi very beautiful. Ngifuna lela gama la TikTok, ngicela ngibhalele. Thank you so much for your love and support. Mase uyanqaba-ke uthi-ke sicela uyeke ukuthemeleza. Umoya wami uthi kla mangithemeleza ngoba ngivele ngisuke ngazi ukuthi angikhuluma into eserious. Uyabona mangikhuluma into eserious umoya wami uyama-ke uqonde ufuna ukuthi nami angizwakali ukuthi ishubile le ndaba. Okwamanje-ke anginazo iy'ndaba ey'shubile, nami ngikhetha nje lokhu ukuthi umoya wami uheleze. Eziyama-heavyweight ngiyayibalekela, ziyangihubha ngiyabaleka. Yikho ngithi nje namanje ngivela kini ngokukhonza ngengoma ethi ngiyaqala ubuhle obungaka. Hawu, baze babahle bakithi. Ngibonge ithuba-ke lenu guys. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.